Kwenzakalani la? Hey! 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 Kwenzakalani la esifubeni? Jesus. Phuma. Phuma. Yes. Thank you, Father. Thank you, Lord. In Jesus' name. You are free, sis. Bazalwane, ndifike la ndigula kakhulu. Ndizobonga uNkulunkulu langaphakathi kwenu. Ndifike ndiphethwe izilonda la ngaphakathi, ukusuka nje la phezulu esifubeni, izinto ezininzi bendingasazidli bazalwane, konke la ngaphakathi. Kosuku lami lokuqala bazalwane, ndifikile la ndakhulekelwa, ndafike endlini ndakwazi ukulala ngoba bekuba buhlungu amacala, ndingakwazi ukulala embhedeni. Kuningi bazalwane, bekukuningi, bekukuningi, beziningi izinto ebezindiphatha, kodwa ndiyawubona umsebenzi kaNkulunkulu bazalwane. Umehluko empilweni yam ukhona mkhulu. Ndizele uzobonga bazalwane umsebenzi kaNkulunkulu, ndibonge abaphiwe amandla okusikhulekela. Ndiyabonga kakhulu bazalwane, akukho kuningi engizokusho. Amen.